ungafuni ukwazi ukuthenzeleke shekina lo. Ngiyacela phakathi. Khuluma wena, kwenzeke kuphi? Kwenzeke i-matric dance baba. Angizwanga. Baba ngiyona indlela yokubhekana nazisimo le. Oh. Ngicela wehlisa umoya. Thina simatasatasa la siyakulungiselela ukuthi ube nezipho ezinde engazi ukuthi yena abathakathi begqobha amathuna emasangweni. Zinwele. Wayiphahleka ngodaka ubuso bonke wayiphahleka. Uyiphahlekela ukuthi wena uzohamba uye kule ndawo sasikisa yona. Nobani? Ngusone. Hamba. Hayi baba ngiyazi udingeka kodwa isimo sokukhuluma siphezulu. Ayiphelile. Everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Soapy Stories, and namhlanje sikhuluma guys ngestory esesidlulile sidala. I'm just taking you back to Umkhokha. I'm just taking you back to Ozobisto, Omamzobe. Guys, laba bekade ke berehezela isini ke kade ke izodlala. So guys, I hope ukuthi you are enjoying her. You miss her like I miss bona bonke ke labantu ababedlala laphayana ke, kodwa ke kakhulu uMamzobe guys. Ngiyathemba udani niyamkhumbula kakhulu, and we are hoping to see her soon on our screen. It's been long guys, because I think sesike sambona umnyeni wakhe uGumede sesike sambona futhi noGabsile ngengambona nje kwezinye izitori, but yena asikambone bakhe. We are wishing ukuthi ke aphinda abuye ke on our screen and continue giving us the vibe. Yezobisto, izobilicious. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.